Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Bingelela obaba, omama, abasha, no-Sunday school, nabafundisi bonke egameni lenkosi uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Semzwile-ke bazalwane ngomama Msibande. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Wafika empilweni yami kwashintsha izinto. Enhlizweni yami ngijajuliswa ukuthi kunaleli zwi elithi noze niguge nginguye. Sihamba phezulu kwaleso sithembiso. Lithi izwi kaNkulunkulu singesabantu bonke. Kusho ukuthi noma ngabe uncane uyozuguge uNkulunkulu enguye. Noma ngabe usumdala usazoqhubeka uzobe impunga uNkulunkulu enguye. Unothando-ke bazalwane uNkulunkulu. Silapha nje kungothando lwakhe. Silapha nje kungomsa wakhe. Usithande kuqala singakamthandi. Wasinakekela, wasikhulisa. Ngingumzali kodwa angikwazi ukukhulisa umuntu. uNkulunkulu omdalayo amkhulise. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Nibambelele bazalwane ekukholweni isimo simbi njengamanje. Omtholile uJesu angahlukani naye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.